Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu latest episode lana sibambe indaba kaMayeni noBaba uMseleku. Baxoxe ngezinye izinto kwavela indaba yokuthi uMseleku akamsupportanga uMayeni ngesikhathi umnini enenkinga akaze ebe yingxenye ye-solution. So umnini kuthiwa ngathi wadla upoison into enjalo. Angakafiki ke lapho sila eyaMseleku ne-support. We guys, kunabantu obaba, umalume, umama ababa nemali. Mabe nemali uthola ukuthi omunye imali uyayikhipha izinto ekudinga ukuthi zenziwe ezidinga imali ukhona. Kodwa lezi izinto ezidinga emotional support akekho ebekhona. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi kugcine sekwenzeka ukuthi usomabhizinisi othile makulandelwa ingane yakhe ukuthi wayisebenzisa ama-drugs, uzobuka wena ongenayo imali ubuke kuyizathu ey'ncane ngoba ubheka ukuthi hawu, uma wakho uyakunika imali, ubaba wakho uyakunika imali, wena wakhetha ukuthi wenze lokhu kanti khona lento le edingwa ingane engaphezu kwemali. Emotional support silapho-ke. Ngoba isikhathi esiningi uMayeni uma ekhuluma abantu ababuka uthando nesithembu abamkholwa kahle. Asithatheni-ke nayo ilist yezinto eziyama-examples. Ubaba uMseleku ube nonkosikazi athi nje wayemthanda. Kodwa sithola ukuthi lo nkosikazi waba nengane before uMseleku and simbona uMseleku ephathisa ukuthi akhulunywe nale ngane asho ukuthi uzizwa kanjani ngayo uyifiselani, kodwa nje ukuthi into esikhombiswe yi-TV show okwamanje. Ngikhuluma ukuthi kwi-screen sibonini. Number 1, umfana kaMasawule, stepson sika Baba uMseleku. Uphathisile. Asaze sibone efona, asaze sisho futhi ukuthi yena ufisa nje i-meeting ephuthumayo. Kodwa umfana owathi uyayicela i-meeting because uma wakhe ubeshadile noBaba uMseleku waze wenza izinto eziningi okukhombisa ukuthi ubekhona empilweni yaBaba uMseleku. Number 2, uSneh ingane yaBaba uMseleku. Singabambi i-behavior yaSneh manje, sibambe le trauma kaSneh and into ebesiyibona ngathi ibizokwenza isimo sibe ngconywana ukube lula ubaba wakhe. But ubaba wakhe ubeka ilist yezinto ukuthi ngimenzele u-1, 2 no-3. Lezi zinto ey'phathekayo. Kanti lento ehlupha uSneh ayisiyiboni ukuthi ingalashwa izinto eziphathekayo. Idinga nje umsuka wayo nokuthi yena mhlawumbe wayibona ukuthi le nkinga izosolva kanjani. Exoxa lokho nobaba wakhe because ubaba wakhe ubudlelwane bababa wakhe nobaba wakhe buhlukile because ubaba wakhe ngasho ukuthi nje uyena muntu aziyo noma ngasiphi isikhathi ukuthi usesayidini lakhe. Kodwa indlela enza ngayo sigcine sibone kuwumacele osondelayo. Example number 2. Number 3, uMangwabe uchazile washo ukuthi ulahlekelwe abantwana abaningi and leyo nto imenza engasafisi ngisho ukuzama ukuthi aphinde akhulelwe because isimo adlule kuzona or izimo adlule kuzo. Guys, uMangwabe wayikhuluma lento noBaba uMseleku kwi-TV show kwaba ngathi akamzwanga ukuthi ukhuluma ngani. Kwathuka thina esibukayo ukuthi hawu, iy'ngane zabo nje. Waphinde futhi uMangwabe noBaba uMseleku noma kaMangwabe bayikhuluma ngololu daba. UBaba uMseleku wangakhomenta. Kwaphinde futhi kwaba uMangwabe nosisi kaBaba uMseleku bakhuluma ngalolu daba ley'ngane ukuthi ziba khona iy'ngane kodwa zingaphili. Siba nazo kodwa zingaphili. Wathula usisi kaMseleku. Bengithi awuyibuke-ke lento ukuthi lena mhlawumbe uba nento yokuthi nje ngimnikezile imali ukuthi akahambe yiphi. I-follow up uyayenza asazi. Nanguya uSneh, nje uSneh ngizamile ukumtholela usizo yena wabaleka. Manje bekuzoba kabili kathathu. Nangu u-stepson uLungelo uphathisa i-message akafiki yena, akamfuni yena because sizwa manje ukuthi hawu,
uMaSawule wayenengane. Into leyo esiyibukayo. Lona-ke owakhe-ke umntwana futhi usho ukuthi wadla uphoyizeni, or mhlawumbe kungenzeka ukuthi ingane yiyo igange yayithathela. Kodwa manje ngesikhathi sekubonakala ukuthi kunesimo esinje, yena wasenzenjani as ubaba walengane. And mayivuswa lento uba nokuhleka. We guys, niphume kule nto. Niyakhumbula nginixoxela niphume kulezi y'bonelo lezi esengiyibekile nalento emotional support, kodwa yinto eyenzakalayo. Uthole ukuthi omunye umuntu uba nemali kodwa akhohlwe ukuba seduze kakhulu nengane yakhe, mhlambe ngezinto azenzayo nangemizamo yakhe, mhlambe lezi zinto lezi ezingasadingi imali. Sesiphumile-ke kuleyo. Akukho okunye engisazoku-eda. Mhlawumbe sengiyoku-eda kwividiyo elandelayo. Niyakhumbula ngimxoxela nge-Nigerian movie. Leya Nigerian movie eyayinomfundisi. Ngase ngithi kini, le Nigerian movie ukuba iphume manje besizothi laba omzala abaseNigeria bathathe uThando Nesithembu baphendula eNigerian movie. Nganitshela futhi kusisizathu sokuthi nginganixoxeli yona njengoba yenzeka kwi-Nigerian movie, ngisaba izingqondo zenu ukuthi nizosuke nigijime. Kodwa nje uThando Nesithembu naleya Nigerian movie into eyodwa. Nami angazi ukuthi why, because kufana yonke into ngize ngiyibuza ukuthi hayibo, kwenzeke kanjani? Kodwa manje into esengiyiphendula ngayo ngiye ngithi phela laphaya kwi-Nigerian movie noma benza imovie bazokhuluma or baxoxa ngezimo ezenzeka kubantu. NakwiThando Nesithembu abantu laba. So yingakho ezinye izimo ezenzeka khona kufana. Inkinga-ke kwi-Nigerian movie bagcina masiphela ngithi bayasho ukuthi u-1, 2, no-3, no-5 wenzeke ngobani. Heyo! Hhayi, ngiyazi njengoba ngizazi leya movie, kodwa nje manje ukuyixoxa hhayi, ngiyabona ukuthi phela manje njengoba nje kubheda kanje indlela abantu ba-social media ku-social media inkinga abantu bavele becabanga ngendlela eyodwa bevele bevumelane. Mangathi ngixoxa imovie yimi engavele ngigaxele, kodwa yimovie. And le movie le noThando Nesithembu same WhatsApp group. Same. Uyabona into efanafanayo. Hayibo. Unokuthi le movie ngayibuka kudala yahlala ekhanda. Ngangilokhu ngiyibuza nje ukuthi hayi bekwenze njani becabanga imovie nje. Angiwajwayeleke Nigerian movies or African movies. Kodwa leyana ngiyayazi. Ngasese-high school. Njengoba ngithi nje imovie engayibuka kusase-high school, yingakho ngikholelwa ukuthi abagobhelanga uThando Nesithembu. Ngoba ukube bayenze manje, bengizothi nje laba baseNigeria besebefuna imali, basheshise uThando Nesithembu, bajika benze imovie yabo. Kodwa manje ngiyibuza ukuthi indaba kuqondane kanje. Nalena yobufundisi futhi ikhona. Ngoba phela loya kwi-Nigerian movie wayewumfundisi loya baba. Wayewumfundisi. Nawe zithi uhlobona umfundisi lo. Iqhubeka-ke imovie ngoba imovie yona yayibeka njengoba into yenzeka. Siyibona ukuthi hayibo. uThando Nesithembu-ke izimpilo zabantu, abantu abakhona bangempela, okunye bayak-actor, okunye abaki-actor. Manje nakhona sibe sisho ukuthi hayibo. Baba yini-ke guys? Mengizokhuluma lento ye-financial support, emotional support. Ukuthi-ke abazali vele abanye iyabahlula. Ngisho nje abazali-ke iningi labo. Omunye akayinaki izinto eziphathelene no-mental health. Amane athi nje ayikho into engamenzelanga yona. Ingane yakhe idliwa yini mama? Ayikho into ebengamenzelanga yona. Nobaba ingane inani, ayikho into engamenzelanga yona. Kanti khona nezinye izimo ezingalungiswa imali. Ezinye izimo. Nenye isupport engasayidingi imali. Kodwa-ke ngoba phela manje izinto sonke siyayifunda ngibuka kanjalo. Yikho nathi sidideka, even nathi phela sesikhulile, sesiyabazali, sekufanele ukuthi siqaphele sesekulezo zinto. Ungabi ngokuthi hey, imali ngimnikile, akukho engamenzeli khona. Uyaxoxa nengane, uyazi kangcono, wazi ukuthi ingane izinto izibona kanjani, ifila kanjani, ama-emotions yengane uyazi nje. Ukuze ungashawa yibhomu uthi ingane yakho uyayazi kanti awuyazi. Bye.